Iyo le res le. Ne? Ya mzala hayi. Iyona le res. Kodwa mzala wami hayi mzala kuzomela ulalele ngempela mzala ungenzi kanje. Ayikho into ezolalela mzala. Mina ngifuna i-advantage yami la ithathwe le ngane. But mzala i-advantage ngiyavuma le ngane ithathele kodwa mzala hhayi ngale ndlela ocabanga ngayo. Anginendaba mzala ukuthi le ngane ithathe kanjani advantage yami. Mina ngifuna advantage yami manje mzala. Futhi isaba manje mzala futhi uyabona ukuthi isaba manje mzala. Isaba phela manje mzala. Imali mzala. Mzala i-advantage nesama kwami sekuhlangana kanjani-ke mzala? Bona-ke mzala. Wena le ngane nihlangane ngami sengiyabona mzala yazi. Yazi ngiyabona mzala. Cha mzala mina bengimane ngibuza nje. Caciseleka kuphela. Yazini mzala. Suka endleleni yami. Mzala, mzala, eh mzala. Mzala usomane phela uhambe kanje yabo. Singayidlula le ndaba yesama ngiyavuma. Kodwa mzala uyabona le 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 mzala le advantage mzala hayi. IseThekwini phela mzala la wena uzohlaza nje ozoyenza. Kuzomele mzala ngikubonise. Mzala. Mina ngikuhlaza mzala lezo mzala. Ngikuhlaza mzala mina. Mina ngeke ngisuke le la engisuka khona ngizodlala ingane eThekwini. Nawe futhi wena uma uthi uzothatha advantage yami nawe la manje nale ngane le nhlangane ngami thatha advantage nani. Yabona mzala soxabana kanjani mzala nawe? Manje mzala sokunodide okwenzakalayo. Mzala kanti i-advantage uthe ithathwe le ngane kuyaba gugu ithathwe yimina kanti mzala angaki lama advantage mzala. Phela kuyadependa mzala. Kuthi nje le ngane le yangicasa. Mzala.